Hey, Brazo. Kuhamba njani lapha? Hayi, kuyancenga, uyati musi nawe. Nakuphumela ilanga, umuntu ufuna aphume, yabona musi nawe, wahlalela endlini yakhe ashisa inyama. Njengoba nyala ngishisa inyama la endlini. Ukuphi vele wena? Oh, hayi. Bovela phela ngishaya i-dry la, yabo. Ya, ngihleli ngedwana, ngishisa inyama ngiyi-one. Nje uvele nje ushaya i-dry. Ho, uvele nalomfolo uyaphi? Uyakhumbula musi ukuthi uyangikweleta. Ya, uyati ukuthi mina phakathi ngiyakhona umsida. Manje ngicela uvele naye, yabona. Sithi bungata kancane, yabona, sishisa inyama. Inyama ngasiyasha lapha, ayithola ishile. Ya, phangisa phangisa mfowethu. Ya, ulole ematinyo lapho. Alomlilo lo. Funa kushisa le voice ngingakacali nokuyidla mina. Ngishite eshisa mlilo mara ungashisi kakhulu. Hayi. Sidawubona ukuthi hambe njani. Aliphiki langcola. Ah, tawashela. Khona. Ya, nalomfumo. Nalo chiriso lakafiki la. Ndayithola inyama iphelele. Hayi, ndamshiyela i-avocado le tatibona. Hayi, inyama. Inyama ya, hey, inyama. Akushiya konga inyama. Angaphuta ngamshiyela nal avocado. Ya. Six. Ya. Futhi umfati lo yafu, umfati ufuna adle inyama lencane. Asengimzama. Kudla break ya. Dingo. Mfati udla kancane, udla two. Funa nje ukuthi nakafika la, thole iplate yakhe right, phelele. Ya, imvuthu idla inyama, ayidli amagusha. Ya. Ayibona kungwenya idla amagceme. Siza. Hey. Wende into kuphenze. Nakangithi ngiyangenela lo.